Eish, bafowami, ekunzima. Ngawuthatha ukubheka la, kushuthi bafo njengoba kade ngichaza mangiqala ukuthi ngiqashe nomuntu wami la. Umuntu wami-ke mina-ke njengoba ngishilo ukuthi I have a gaming parlor. Ngiyaphinde ngenze ne-music, ngiyoperforma, do things like that. Okay, at first bekusase-right bafo because bengithi mangiya somewhere athi ayazi ukuthini bamba la, yabo? Cela ukukukhapha. Sure. But manje sengathi ku-compulsory ukuthi ngihambe naye. Ngitshela ukuthi kuyinamhlanje ukuthi ngize la bafo wami. Ucishe wangishisa ngamanzi. Awu. Uyabo? Siyabanga nje impela. And ngiyacabanga ukuthi angazi noma ucabanga ukuthi uphethe i-steering mhlawumbe uyangicontrola. Bafo ngikutshela ukuthi laphana ukhulumela even ukuthi ngisayorecorda. Kodwa uyazi ukuthi indlela engiphila ngayo. Yabo? Ngazathi ugcina ufuna ungenza indoda ehlele ekhaya. Okay. Yabo? Bafo okwamanje ngibonga inkosi ukuthi akake ngiwashisa amaphende. Nina benkashana kamenze yaphuza umlaza ngameva, nina benhlonhle nophapha ekhanda, nina benhlo vena amandla endla nasezantsi efundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sibingelele igama lami uKingSicaka, ngwalapha kaLuqa. Siyabingelela-ke egameni lohlelo olubizwa ukuthi indoda ayikhali. La sidingida khona iy'nkinga zamadoda, sizwe ingonyuluka yendoda ngayinye ibhodle ikhiphe ingaphakathi ey'bilini zawo, sizwe ukuthi ngabe kwenzakalani. Sithi ibhodla ndoda sizwe ngoba siyazi iNingizimu Afrika yonke ichemile makwenzeka, abanye bacheme namadoda, abanye bacheme namanina. Asazi ukuthi imbala iyogcinisele ngomoni, kodwa siyakhuluma la ngawe kwi-comment section yakho ngaveza lakho udaba ukuthi ucabanga kanjani, ubona kanjani uqhubeka ukuya phambili. Sinamukela wanzakheni ohlelweni, sengasho igama lami uKingSicaka ngokaLuqa. Sinaso isihambisi sethu namhlanje sizoza ukuthi uze ngalopho udaba makwenze njani. Ntakagogo sibingelele. Uyaphila yini baba? Ngiyaphila baba, njani? Ngiyaphila nami. Igama lami nguXolani Ngakasithole. Ngokuhlala kahle ngihlala eNewcastle. Ukuthi okwamanje ngisasela eThekwini eDazihoek. Yebo, ngaso isizathu sokuthi ngiqashile la nomuntu wami. Nomuntu wami. Yes. Sure. Mhlambe ke singakahambi kakhulu ake sizwe mhlawumbe background yakho ukuthi ukhulele kuphi, njengoba usushilo ukuthi uqhamuka koNewcastle. La ukhulele khona, ukhule kanjani nobani, imfundo yakho ibi kanjani, ifamily yakho nje iyonke ibingaki, nanokuthi ke kwifamily yakho benimi kanjani esimeni sempilo nje kwezomnotho. Oh yeah, bafo mina-ke bengihlala elokishini, ngikhulele nje vele elokishini, ngumfana nje owulokishi ngale ndlela ukuthi bese sijwayele nje ukuthi masingamajitha siyodlala ibhola after school. And mina bengifunda eThobani-ke. Amabanga phansi ami bengakazi ngifunde ezikoleni mhlawumbe ezisedolobheni mhlawumbe, uyabona. Nanokuthi ngoba financially vele ekhaya sikho right. Yes. Ngikhula-ke bafo wami bese ngijwayele impilo ukuthi mangihlenda bafethu siyazi ukuthi we having fun most of the time. Yabo? And mina angakaze ngibe mhlawumbe ne criminal record or something bad eyenzeka kumina. Yabo? My community was very great, and makuthiwa a child can raise, I mean a community can raise a child. Yeah, sekukhulunywa ngaleya nto. Okay. Yona nto experience leyo nawayibona le. Yes. Sure. So mhlawumbe uma ubuka ekhulisweni umphakathi ngaleyo ndlela, kunamthelela muni ekufundeni kwakho naseqhubeni kwakho endabeni yesikole? Ngoba kakhulukazi emphakathini wami benginama role models amaningi, and futhi ngendlela umphakathi wami ubambisene ngawo obambisene ngawo namanje. Khuleke kahle nanokuthi ngifundeke kahle ngoba bese nginalo gqozo lokuthi nami fanele ngifunde ukuze ngizofana noSibanibani osenotho oluthize. Akukho okusaphazamisekile okwamanje when it comes to school and everything else. Yes, but mhlawumbe njengoba usho ukuthi nikhule ningabantu abanento ekuthiwa ama-role model, which is into esingasayiboni namhlanje. Usuthola wonke umuntu omdala sebhema nengane, ubona ukuthi la akekho umoya obukela komunye. Wena la ukhulela khona abantu abukela kubona babohlobo luni labantu futhi bakusiza kanjani empilweni? Okokuqala nje kunobafo obeyikhansela nje lapha ngakwethu babembiza uHlokonono ngalesa sikhathi. Ubafo loyana ayikho into abengayenzi emphakathini ukuthi
ayikho into bengayenza emphakathini ukuthi wonke umuntu or wonke umfana ahlale e-right. Bedlalisa ibhola esinikeza ama-sponsors, so lowo muntu loyo bekwenza nawe ukuthi nangelinye ilanga ufuna abanye abantu babukele kuwena. Uyabona? Bekuwumuntu nje kanjalo. Wena ugxile kuyini into mawuthiwa mhlawumbe ubhekene izinto okhule uyithanda? Abanye bathanda ibhola, abanye bathanda ukudweba, abanye bathanda ukucula, bathanda acting wona obuncane. Mina vele kahle kakhulu ngiku-art kuyimanje, but ngikhule bengidlala ibhola. Yes, bengidlala nje number 7. Ngiku-art kuyimanje ngiyenza music, and not only music ke ngiphinde futhi ngiyenze other kinds of entertainment. Uyabo? Because kuyimanje I have a company called Ijobe Bongani. Sine gaming parlor khona lapha. Yes. We showbiz. Yes. So mawubuka kunezikhathi ezimbi kunezikhathi ezinhle empilweni yomuntu ku-industry lapha nalapha. Wena iziphi ikhathi la ukuthi mawubuka khona uthi no, I won't advise omunye umuntu ukuthi angene kulo mkhakha wami. Mawuthi uphinde ubuka futhi ubone no, ngiyama-advise omunye umuntu ukuthi angene la. Yiziphi izinto eziphikisanayo kwi-journey yakho njengoba ukhula nje uyinsizwa? Firstly, when it comes to art, number one, into okufanele we understand nje ukuthi you cannot go there if you do not have hope or faith. Yabo? Oh yeah. If you do not have that, sekuphelile ngawe kahle. So kodwa gokunye, the good side of it is laphana you're making money uhleli ngento oyithandayo futhi owazi kahle ukuthi angeke iziphele noma yini. Uyabona ngoba into oyiphiwe yona, italente lakho, angithi. Yebo bhuti omdala. Okay. Now, akasihambe ke sifike endabeni yakho sewukhulile-ke njengoba sazi ukuthi show about amadoda nokugonyuluka ngey'nkinga based on wona nabantu besimama bahlala nabo endleleni. Wena ukhula, yiphi type yakho abantu besimama obuyithanda and ugcina ukwazi ukuyithola? Bhuti omdala, when it comes to abantu besimama, mina bengihlezi ngizithandela omama bathe ukukhula kancane. Abame kahle futhi. Njalo bekuba naleyo nto leyo ukuthi kushuthi kamakhelwane wami ngisahlala section 4 bekhona umama lapha behlala yedwa. Lo mama lo bethanda ukuthi simgezele imoto kwesinye isikhathi, kwesinye isikhathi athandi ukuthi mhlambe simenzele ingadi. Ibona nje izinto ezikanjalo esikhulisa. Kodwa manje lo mama lo into bengiyithanda ngaye kakhulu ukuthi ebemuhle, eclean buff, yabo. Futhi indlela ebenza ngayo ebenza show ukuthi mayefika endaweni uyabonakala. Uyazi makuthiwa umuntu uyinduke uyibekile induku ebala. Ubekumuntu okanjalo. So uye umuntu ongenze ngathanda abantu abesifazane bathe ukukhula because unane warmth futhi enjalo. Manje wena kuleyo nto yakho ukuthanda abantu asebekhulile ubungakwazi ukuhlukanisa between umuntu omdala ongaba uma wakho nomuntu omdala ongaba intombi yakho. Ubukwazi kanjani ukuhlukanisa mawuthi ubukwazi? Okay, mina ke kuyimanje ngiyakwazi futhi bengikwazi kwasekuqaleni. Okay. Indlela bengihlukanisa ngayo noma awuthi ngithi indlela engikhetha ngayo ukuthi firstly I can't date you if you're 15 years and above, yabo, older than me. Yeah. Kodwa when it comes to dating abantu abadala kunami ngidate from 5 years and above. Mawufuna ukudate nami fanele ube kuleyo stage lezo kuleyo age leyo and ngizokuthanda ke futhi. Mawungalinganisa nje umuntu ofuna umdate wena oyitype yakho kushaya iminyaka emingaki? 5 to 10 years. Yo? 5 to 10 years before wami. Now ngifuna ukuza umbono yalaba kolengana nabo because wonke umuntu mangabe enze i-decision yakhe empilweni. There are those people osuke like amathekena lengana nawe athi ngoba siyamfuna nje sibanana ngoba sekuthi yini ekwenza exactly ungababoni lawa lengana nawe bengamelana nalabo bathandwa wena which is abantu abadala. Firstly nje abanayo leyo nto le engiyifunayo. Uyabona umuntu omdala njengoba bengichazile ngiseqaleni unokufudumala, unaleyo warmth leyo. Uyabona? Thina esibona ngathi mhlambe hayi ukuthi esiyibona ngazathi esihlezi experience even nawe noma ngathi uhleli nomama wakho uzoyizwa leyo warmth ukuthi azi ngihleli nomama. So nanokuthi bakwazi ukucabanga abroad. Yabo. Yiyo into esangenze ngabathanda futhi ngayeka ukuziba
laba abanye abangifunayo abaku age yami mhlawumbe ku age group yami nanokuthi i-communication dilemma esiba nayo yabo ayikhulumi ngokuthi si wenzani uhleli nobani no ikhuluma ngokuthi ngicela ukukubona ubona izinto ezikanjalo yes ngizokubona nini are you free ingakho ke ngithanda abantu abadala then ukutshela nomuntu ongangami so yenzani unobani wenzani unayo airtime come on ucikwa leyo magama uyabona owenzani ukuphi ikahle kahle yeah yes so labadala they are not asking any question just straight to the point mangifuna ukukubona ngiyakubona mawufuna ukungibona nami uyangibona uyabona sure kwenzeke nje lokho kwenzakalayo let's go and find out kuwena ukuthi ufika kanjani kwi-point la udate khona umuntu wakho lo osumdate manje nihlangana from the beginning usathu usibeke i-happy moment oh yeah Karabo ngihlangane naye was an event in Newcastle the first time efika sure wayeumuntu wayengofferisha ama drinks because wayengibonile ngiperforma ngangiqeda ukuperforma at that time wayehleli ku VIP vele kanye nathi offerisha ama drinks ngamtshela ngathi already sebesithengelile laba wasiqashile and we have everything so angibuza ukuthi sinayo transportation izinto kanjalo so ngamtshela ukuthi okwamanje besingena transportation bebesilethe bona laba basiqashile yeah wathi yazi ukuthini mase nibuyele emuva ucela ukuhamba nani yabo into engiyithandile ngaye ukuthi angikaze ngimuzwe ethi uyocela noma unenkinga thizeni yabo and anytime mangithi mhlambe ngine gig or I have to go somewhere or mhlambe I have to go to work and do something uyangifanda yabo ayikho into engiyiso transportation refreshments yabo so into engenze ngathi yazi ukuthini athi ngicine sengithi yazi ukuthini mama cela usalisa ugonyulo because ngabona ukuthi indlela enza ngayo nayo uyambona namuntu esifazane mayizama ukubamba ukuthi yazi ukuthini lo muntu lo ufuna ukungibamba so ngagcina sengithi mama cela ugonyulo wasesho ukuthi cha yazi webhuti ikahle kahle saqala safihla ke phela nawe bafuyazi nawe ngoba khona lelanga leli ekhaya kunomcimbi khona ekhaya ke vele ke mina ke abesifazane noma ngithi osisi bancane nabo auntie bancane so I had to call her ukuthi yazi ukuthini secela uze lapha ekhaya uyabo umama wagcina sebuza ukuthi hayibo ubani lo uyabo naye wagcina ngibuza nje ukuthi hayibo usisi ngoba ngathi mdala uyabo wagcina emazi ke nomama kwagcina ku right uyabo sathandana ke ngoba sekuyimanje bafowami so wena ngezinye indlela awuyithandi le ukuprovide ufuna ukuprovide I'm not saying ngithanda ukuprovide abafo ne I'm saying faneke kube ukuthi if mina ngikhipha nawe khipha kube 50-50 okay ikahle kahle like umthetho waseSouth Africa ikahle kahle but ukuthi ke uyasazi nathi njengamajitsi ukuthi siya nangenhlanhla zethu nanokuthi ke uyazi ukuthi umshini wokuthunga awuhambi ngepace eyodwa bafowami yaqinisa umshini ikahle kahle okay so what I'm trying to say wena bafo ukuthi it's not like angithandi ukuthi ngiprovide ngiyathanda ukuthi ngiprovide but angathi mina mangithenga ukudla la endlini bese ungafaza chocolate yabo makufanele ukugibele I have to sacrifice lapho now nayo imali yabo izinto ezikanjalo iyo into engenze ngagcine nami thanda labantu nale lifestyle le yokuthanda abantu abathe ukuthi badala now talking about umshini yes we know exactly what are you talking about so let's go to history yakho if we can talk about it ukuthi awunayo ni history nabantu abalengana nawo mawuhlukanisa mhlawumbe kuthiwa khona yedwa kwamdate olengana naye ubuka between yena nalo ongalengani naye njengamanje in terms of sex life yena uma ucompareisha uprefer lo mdala ngayizathu zini yini wrong ngalomncane othi no because 1 2 3 I have decided ukuthi ngisticka no sugar mama oh yeah number 1 nje bafo ukuthi ondanga yami once wakhuluma ngocansi yabona waqala nje wakhuluma ngocansi baqala bakudryise kube ngathi manje into onamahloni ngayo or into engekho natural mhlawumbe izinto ekanjalo and number 2 you have to okay angisho ukuthi akumele ubheje mama mshitsi obviously you have to yabo
So bona bafuna ngathi ngayinto enjalo ngathi manje bayadayisa uyabo kanti bangcono labadala uyazi ukuthi naye i-sex drive yakhe uyabona iyayimenza ukuthi yazi ukuthi yazi namhlanje ngiyahalela so avela athi yazi baba cela uzongibona uyabo athi nje cela mhlambe uzongibona ngisendaweni ukuthi uyabo and obviously ngeke ungayitholi imali yokugibela lapha eceleni ukuthi uzombona and now mawukuthi kunguweke ocelileke ukuthi mhlambe usufuna ukwenza ifafa kancane usuyacela ukuthi ayazi ukuthini akasondele angeke aza kuchithela isikhathi esiningi kanti laba abancane basazokucela imali yokugibela that's the first thing kanjani mfethu ukuthi ungicela imali yokugibela firstly mina nawe we are dating yabo if we are dating fanele sikhiphelane because nawe ngelinye ilanga uzothi cela ukungibona kufanele ngicele imali yokugibela yabo angisho ukuthi every day fanele ube nayo imali yokugibela nani but nawe phela cabanga njengomuntu ukuthi nami ngihlezi ngikhipha manginikeza 300 enginawo njengamanje ngizosala nani nawe ukubuze lo mbuzo ngelinye ilanga yabo so bona laba abancane they don't think about that nanokuthi ngiyacabanga ukuthi imiqondo yabo angazi kahle I'm not saying it in a bad way no offense ngathi i2 years younger than what I am or what other guys like me are kahle all right so now akasiye engcabheni ke noma enkingeni exactly sobhekene nayo njengamanje ukuthi after yonke lento emnandi kuyale nale usokhaliswa yini why indoda ekhala bafowami ekunzima awuthatha ukubheka la kushuthi bafa njengoba bathi ngichaza mangiqala ukuthi ngiqashe nomuntu wami la umuntu wami ke mina ke njengoba ngishilo ukuthi I have a gaming parlor ngiyaphinde ngenze no music ngiyoperforma and do things like that okay at first bekusase right bafo because bengithi mangiya somewhere athi ayazi ukuthini bamba la yabo cela ukukhapha sure but manje sengathi ku compulsory ukuthi ngihambe naye ngitshela ukuthi kuyinamhlanje ukuthi ngize la bafo wami ucishe wangishisa ngamanzi uyabo siyabanga nje impela and ngiyacabanga ukuthi angazi noma ucabanga ukuthi uphethe i-steering mhlawumbe uyangicontrol bafo ngikutshela ukuthi lapha ukhulumela even ukuthi ngisayo record kodwa uyazi ukuthi indlela engiphila ngayo yabo ngazathi ugcina ufuna ungenza indoda ehlele ekhaya okay yabo bafo okwamanje ngibonga inkosi ukuthi akaka ngiwashisa amaphinde phinde futhi ngibonga inkosi ukuthi akaka ngithuki phakathi nabantu sure yabo angisho ukuthi I don't have anything bafo kodwa enginakho ubone sikhwele ukuthi senginakho kanjani uyabo sengiza ngisakhona ukuba nespace sami nami sokuthi mhlawumbe ngiphefumule angisho ukuthi angifuna ukumbalekela somehow but nami ngumjitha we are born as providers so obviously mawusususa leyo wiring sanikeza uNkulunkulu emqondweni wethu usuthi yipi ipurpose esinayo emhlabeni so angisho ukuthi lento ingiphatha kabi kodwa iyang-traumatize somehow because i-program esinikezwe yona uNkulunkulu from izalwa from birth ukuthi we have to try for ourselves wena mawungeke ufune ngiphume ngiyozama ufuna ngihlale endlini ufuna ngigcine nami sengizibona kanjani njengomfowethu njengomuntu osilisa sure yabo nanokuthi wena bafo yazi nokuthi mangihleli nje lapha endlini ayifikile nabangani bakhe okay angimind because basebenzisa imali yami basebenzisa imali yakhe bayifikile nabangani bakhe bafike mhlawumbe namadoda abo nami ngikhona la endlini bafo kodwa makushisa inyama kuthunyelwa mina fanele ngiyonikelwa intuthu lapha kodwa ukhona umfana osenzele ingadi angihleki but I'm still listening okay sure bafo iphinde ngicasule lento ngoba lo muntu lo khathi ethi size la wathi uzonginika yonke into engiyifunayo uyabo uzoyenza lento engiyifunayo because ngambuza ukuthi ngoba uthi ufuna sihambe sele eThekwini siyoqasha wazi kahle ukuthi nami even income yami is not stable since I'm doing art ne company yami bengiqeda kuyivusa so yenza njani le uzoprovide ube right unganginikeza inkinga yini wathi angeke azabe nenkinga kuyimanje bafo before ngizolala fanele ngicele ukuthi bafo anginikeze yangizwa bafo
anginikeze ispace nami ngilale makuthi kuya ngaye uvela athi cela ulale esofeni uyabona ngoba uyazi ukuthi anytime mina bafo every month my hall khona isamba esiza ngakimi esiqhamuka ngakuyena yabo une boyfriend allowance ngiyibize kanjalo bafo okay finally okay ngiyibize kanjalo bafo because kwayona le company le nguye ongivuselile uyabo even kwa art okay I'm not saying bengawathola amagig ekuqaleni but now even namanje mangacheck iprofile yami even i-registration nani nguyena ongikhokhelile uyabo izonke lezo zinto lezo so ngicela yonke into mina bafo yabo kodwa kucansi ke cha uyayithathela kodwa ke anginankinga ngoba vele nami into engiyithandayo kodwa kwesinye isikhathi wena bafo into ephinde ingicasule yikho ukuthi uvela demand angisakwazi ukuthi no just because yena ukukhona imali anginikeza yona yabo ngezinye indlela uma nginikeza into ufana nomuntu akuthengayo so uma ifuna ucansi anytime yalithola injalo which is into engenzeki kubantu besifazane from abantu besilisa so mfowethu wona uqala yonke lento bekuyinto ekujabulisayo and still umile ekutheni umuntu wesifazane omdala umuzwe ekhaleni lo onayo kushiya mnyama ngalo and yini ucabanga ukuthi njengamanje uyayicabanga abantu besifazane abadala still saying abantu abadala aba right kunalabo balingana nabo even after yonke lento right bafo mina umuntu engithandana naye manje ungidlula ngo8 years yes ungidlula ngo8 years uyasebenza la khona isikole asebenza kuso la uyi-assistant teacher yes okwamanje usase assistant teacher yes nanokuthi ke akusiko lokho kuphela ekhaya kubo kunanama taxi oh yeah yes imali into yakho yes so noma yini noma ngithi noma yini bafo yena noma ngathiwa I have a plan today mayethi manje fanele kube imanje otherwise ngizolala ngaphandle bafo kuko ngelinye ilanga ngathi ngithi ngiyangena ngiphumela nabangani bami ngingamtshelanga wafike nje wavala isicapha bafo walivula igate kodwa wavala isicapha uyabona ngicela sengimemeza ke manje ubusuku bonke mhlawumbe kwaphela 2 hours ngaphandle and that time bengabo June kuyabanda ngaphandle bafo lo ngiyakhala namanje ukuthi lento le uyenza kanjani kumina ekubeni wangithatha ekhaya ngimbuze kahle ukuthi uzoyenza yini lento angithembisa yona ukuthi uzoprovide ngaphandle kweinkinga yini useyangikhokhisa yini kahle yabo and wena bafo kwesinye isikhathi akulaleki nawe uma umuntu wesilisa uzobhekana nento kanje akulaleki uba nawe ugcina usuba nongabazana kwawena useyidoubt nawe njengomuntu wesilisa ukuthi ngabe ngisaseyini umuntu wesilisa because nathi singabantu besilisa sayidinga leyo nto leyo ukuthi yazini akasibonakala vele nathi singabantu besilisa yabona kodwa wena bafo engikushoyo nje ukuthi umama lo ngiyakhala ngaye namanje now njengoba ukhala ngaye you still choosing abantu abadala na over izingane elingana nawe bafo inkingi leyo vele ngisahleli lapha angishintshi angijiki nawo Khezo yakho sathi nje wona ngo-date ufuna umuntu omdala akukho kunye ngazathi ngizalwe nginjena vele uyabona and akukho kunye ngakushintsha ngalokho because ngiyabathanda umuntu omdala abantu abadala uyabona futhi abathe ukuvuleka emzimbeni ikahle ngithanda bona nje umuntu omdala alright so njengamanje ula ohlelweni uyakhala but uthi lo muntu akenzi kahle sengifuna ukuthola ukuthi ngesikhathi nivumelana ukuthi uzosuka ekhaya uze ngapha abantu bakini imbono yabo ye18 and manje akhona namazwi akhulunywa kini akuvimba ukuthi ubuyele ekhaya number 1 bafo ekhaya akekho onovo okwamanje since kungekho owaziyo okwamanje phandle kwabhuti wami naye ukuthi ubhizi ngabhizi ngakho nanokuthi ke vele sengimdala bayazi ukuthi I'm a very busy man vele nami sebayazi ukuthi I'm busy ngokunye nokunye so abazitsheli bona ukuthi mhlambe and vele ngeke ngisabuyele ekhaya mina ngezathe esithize yabo ekhaya kukhona uphilihili ngabushiya ubukhona ngaye usisilo ngoba wabanga nomsindo futhi lapha ekhaya uyabona so angisakhona ukubuyela naye emuva
ngalezo izathu lezo. Hey, so mfowethu asiyibuke-ke lento ngeso lokuthi manje ususenkingeni efana le. Yiphi into ocabanga ukuthi wena abantu lapha ekhaya babukela iBlack Life, abalandeli beBlack Life, abalandeli bohlelo, ufisa baku-advise ngayo kule situation yakho? Ufuna bathini? Because wena uyasho namanje ukuthi umuntu wakho uma engalungisa iy'nkinga enibhekene nazo ngokuqhubeka naye, kusho njalo angithi. So iyiphi isolution ocabanga ukuthi ingaba khona kulezi nyembezi onazo? Okwamanje bengathanda ukuthi uma khona umuntu enimaziyo mhlawumbe olulekana ngokwezothando, mhlawumbe ngicela ningilekelele, mawukuthi mhlawumbe futhi kukhona mhlawumbe umuntu mhlawumbe kumele siye kuye mhlawumbe noma nje into ekanjalo baba, mhlawumbe alungise ngoba ngiyamthanda yena. Inkinga nje ile nto ayenzayo and iyahlupha baba, iyangihlupha ngempela. And okunye engicelayo kubalaleli nababukeli kahle kahle ukuthi ngicela bangisiza ngokuthi mhlambe mawukuthi kukhona mhlambe okhona, ngicela bangitholise yena okungenani ngoba naye omunye hayi ungishaya amabhomu njalo manje sikuyakulalela. So kancane sibele emuva, sengifuna ukuthola manje ukuthi wonke umuntu uba nobaba babe nomama. Ngesikhathi uqala ungena ekuthandaneni nabantu abadala, ake sibheke ubaba wakho siphi. Nani-ke nixoxe ngobudoda, nixoxe ngokukhula komfana, nixoxe ngokuqonya, ngokushela, nanokuthi nje inkwethu noma umnantulo olimini sizoqedwa kanjani. Nanixoxe into ey'njalo. Uma ukuthi nanixoxe, ikuphi okhona wakufunda noma wagcina ungafunda noma ningazi at all nixoxe? Njengoba ngichaza nje bafu, ngiphume elokishini vele, yabo. So njengamanje obaba bethu abasayikhulumi lezo zinto, nanokuthi-ke ubaba wami vele bengasekho, bese kusele yena umama. Yebo. So bengihlala nje nomama nomalume-ke naye ube umuntu osebenza ekudeni afike nje ngaleso sikhathi lezo, noma mncane usizakele bese kuba usisi wami omncane-ke kuphela. Ngikhule nje kukanjalo. So indaba zokuthi mhlawumbe ngize ngidodiswe or kuze kube khona lezo zinto ekanjalo angakaze ngizithole, uyabona, angakaze ngilithole lelo thuba. So wena nje ukhule nje sawubona abantu nje vumba wonke umuntu uphila impilo yale ukuthi ngihlale phansi kuthiwa ubukela uma wakho nobaba wakho noma umalume wakho nomalumekazi bethandana, uhlukanise between uthando labazali nothando lwey'ngane ey'sajola, ayinto ongayazi leyo. Ngasho kanjalo kancane wena bhuti, ngasho kanjalo impela. Okay, but asibonge isikhathi sakho nethuba ukuthi ufike la. Sithemba ukuthi ababukeli bethu lapha bazokwazi ukufaka uvo nawe usizakala uyibona impilo eqhubeka normally ngaphandle lencindezi okuyona. Before sikudedela mfowethu, uthe uyiciko wenza imisebenzi eminingi entertain. So abantu mabekudinga wona siqu ukuthi uzosebenza nabo baqhuphushise umsebenzi wakho bakuthola. Mina ngitholakala kuwo wonke ama-social media platforms. From Facebook to other social media platforms, it's The Voices, or it's THEE Voices. Kunengoma-ke siyikhiphile nayo igama la Inqamu Lamazwe, downloada everywhere. Inqamu Lamazwe radio edits by The Voices. Bese ukuthi-ke when it comes to iJob eBhungane, ikhampani yethu lena isasela eNyukhasela, emadadeni nasemnambithi. Yes, sine gaming phala-ke laphayana, we're just playing games. When uyafika nomuntu wakho nizodlala mhlambe i-PS5, Xbox, things like that. Yes. Mdala. But asibonga kakhulu isikhathi sakho baba. Siyabonga kakhulu. Uyabona-ke mbukeli weBlack Life TV ukuthi siney'nsizwa ey'khaliphile enobuchopho obubanzi ekwazi ukucubungula izinto ziyibekela kuthuthukisa amandla omphakathi. Kodwa incane izinto ezibalimazayo yinto ethinta abantu besifazane. Kushoda ukudodiswa emadodeni akwazi ukuqonda ngqo udaba lothando ukuthi lihlukana kanjani. Mhlawumbe lihlukana udaba lothandana komzali, udaba lokuthandana kwabantu abasebasha njenganaye. Asazi kumbono wakho uthini? Comment section i-empty njengamanje. Linda umbono wakho ukuthi ucommente kuyona. Uma nawe nodaba onalo ikhona email address yethu lapha ngezansi. Igama lohlelo-ke indoda ayikhale la Mokeng Sicaka ngalo qale iBlack Life TV. Nisale kahle. It's the Black Life TV.